ake sishiye umlando singomama zithi ingane zinabazukulu ingane thengumama cabanga umngane wakho usekho emhlabeni mhlawumbe umfathi uvuka umama nendlela namandla ngayo ingane yakho ubona kuvuka umuntu onendawo othi ungathi uzabantu usile nje uthi hey sungolile ngapha kuchawo yini zincane leso nazi into zincane into ngona sinazo emakhaya lokuthi kufanele senzele sibekele ingane zethu nekusasa kunokuthi sihambe sicabanga abantu ubani umbonile useyakhaya ekuseni ukutshakile noma kwenzekaleni zincane yini akusinaki izinto ezakhazi yaphambili sakhanda ukuthemba kadesho kwenza kanjani siwakha kanjani umphakathi silakha kanjani ikusasa siyathanda ukuthi lelizwe masisihamba sonke sidlula sibe nento eliyona noma sithanda isizukulwane sobe sishintshile bathi soshintsho bani thina simbokothi singenzi sihlala nezingane zethu ibuye ebusuku kube luthi usuku yini mthatho wakho sikhruva nazi siphuza nazi kube nawo uhlale nengane yakho entombazane ubeke nawo kube lula nje uphuze nawo wenza noma yini nani ake sibe abantu besifazana abashintshile ake senze umlando ongakuphinde uphele oyobhala ababalwanga nabantu abaveziwe beni lapha encwadini eyokuphinda ukuthi benze umlando babesifazane ababhalwa ngoba benza something so incwadi ngalo muntu angaqhubeka ngicabanga seziningi incwadi esengiyifakile esengiyishilo but uProverbs izaga 31 okuyona incwadi okwathi mangisuka nami lezo lesamantombi nganiwa yona kwathi uhamba mntanami ube yileso sibani ube unenkosikazi ukuthi ebusuku ilanga lakho lingacishi hayi ukuthi kufanele licishe ngoba kusho ukuthini lokho kusho ukuthi noma ngabe kumnyama but kuwena ukukhanya kufanele ube ukhanya noma ngabe kuthiwa akufanele ukuthi ngoba wena kukhona izinto ezingahambi kahle bese uphinde uphuma phambili usinela abanye abantu but wena kufanele uhlale ilanga lakho likhanya njalo ube ukhanya nasezweni ongelonelanga ngiyabona wazali isizukulwane sakho even nesizukulwane sanamhlanje siyabonga ukukhona bakho phezu kwabantwana bakho phezu komama asinabo leli thuba namhlanje leli holo phinde uba umusa ngegama laJesu Kristu waseNazaretha phinde ulethele labo mama namakhosikazi ukubula umusa ovela kuwe uNkulunkulu ophilayo awuzange wasishiya nanini wawuNkulunkulu umqalisi umphelelisi zonke izinto ezidalwayo ngandile ibandla lakho naba amakhosikazi akho baphuma emndenini ehlukene sinenkinga ehlukene emakhaya ethu bathi uNkulunkulu phezu kwakho konke wazi konke ubona konke usezulwini lakho ushilo ezulwini lakho kumahubo 139 wathi uyahlolisisa inhliziyo uyabheka konke usezulwini lakho iminyakazo enzeka emhlabeni even ngalesi sikhathi sikhuleka kuwe usithi uyazazi inkinga zemideni nemideni esiphuma kuyo uyawazi amakhaya esiphuma kuwo uyabheka even namakhaya nabantwana sesinabo uyabheka even umphakathini esikuwona uyabheka lonke izwe ziyafika kupho lapho ungaboni khona ngalesi sikhathi even nenhlangano ifeteli hope namhlanje esilethelele lithuba lokuthi sihlangane lamakhosikazi siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu akukho ngaphandle kweso lakho nakhona ngokulobile nalokuthi uzokwenza namhlanje ingakubuyisela egameni lakho ngoNkosi Jesu Kristu ukuthi kuyoba impumelelo konke nje izoqhubeka losuku namhlanje alugcine namhlanje izoqhubeka namakhosikazi ngoba yenye into tomorrow ngoba sibuza izizukulwane ezizayo ukuthi waqalaphi so besisho ukuthi waqala la ngegama laJesu Kristu. Ube uThembeka Malinga esegcizelela phezu kwenkulumo ekhulunywe nguMamZulu eseyicacisa ukuze abantu bayizwe kahle. Noma sifuna ukudliwa nembeza ngoba uma usushunayeziwe noma usutsheliwe suke sekufanele wena wenze sizoqhubekela phambili ibeke seyihlabelela imbokodo kwazise phela amakhaza beshubisa umkantsha benzele belu ukuthi bangawezwa amakhaza.
ube uThembeka Malinga eseqhubeka nomshikashika wakhe wokuqinisa imbokodo. Pho kuyothiwani ngoba nomama wakhe owayaziwa ngoThoko Malinga osasishiya emhlabeni umphefumulo wakhe ulale ngokuthula wayenamandla ekutheni abambe inxexheba ekuthuthukiseni imbokodo kanye nomphakathi wonkana. Umlando uyasiphinda. Ngiyimbokodo eyenza konke ngoJesu. Ngiyimbokodo ethi imbokodo ayizimele. Ngiyimbokodo eqinisekisa umuntu wesifazane ukuthi konke kuyenzeka. Ngiyimbokodo emile njalo ethi uNkulunkulu uyaphilisa. Noma ngabe akusenzekanga kahle, noma ngabe sekonakele, noma ngabe usujajiwe, kodwa uNkulunkulu uyama nawe. Ukuba kwenzeki ngokwethu noma ngokwabantu, ngaba sikho la sikhona. Ukube kwenzeka ngokwabantu noma ngokwethu, ngaba sikho la sikhona. Kodwa ngoba uNkulunkulu usibiyele, ingakho ngiyimbokodo emile. Ukube kuya ngabantu ngaba ngisekho. Ukube kuya ngokungizwela kwabantu ngaba ngiphili. Kodwa ngoba ngiyimbokodo enesibindi, ingakho kumile ngizoliqinisa ukuthi imbokodo ikwazi ukwenza konke. Ngiyimbokodo elimele kodwa ngithanda izwe lazi. Ngiyimbokodo emanxeba kodwa ngithanda izwe libone. Ngenza ngendlela yokuthi abantu babone ukuthi ngiright kodwa ngaphakathi ngifile ngilimele. Ukube kuya ngomuntu, ngabe umuntu ongenamzali akaphili. Ngoba once washonela umzali wakho uthi usuyini lento. Kodwa namhlanje ngimile ngiyimbokodo engenabazali, ngiyimbokodo emile. Ngiyimbokodo ethi noma sezehla izinto kodwa ngihlale ngimile. Ngiyimbokodo eshawe indawo zonke kodwa nginesibindi. Angisiye lembokodo ethi axoxwa ngobuhlungu bami. Ngoba ukuxoxa ngabo yikona okungiphilisayo. Angiyona lembokodo ethanda ukuzwelwa ukuthi awushame washiwa indoda. Angiyona le, wayikala leyo ngiyayikhumba ukuthi ngampela kwakunjalo. Wayikala yomzali wami ngiyayikhumba ngampela kwakunjalo. Angikhulumi ngento eyenzeke komunye umuntu, ngikhuluma ngoqobo lwami. Ingakho ngithi singahlulwa yini ukuthi senze izinto sibe nesibindi, siye kulokho sithi hawu mina ngashiwa. Hayi mina ngiyitandana. Hayi mina ngashonela umntwana. Hayi bo. Ngiyimbokodo emanxeba kodwa ngiyi-advertise. Ingakho-ke sila endlini sizobuya isithembu. Uma ufuna ukuba imbokodo eqinile, ncika ebantwini abadala kunawe. Mina ngilembokodo ethiwa ihamba nezalukwazi, anginamahloni. Ngoba ngiyazazi ukuthi nginabo ontanga bami sixoxa sigcine kahle endlini. Kodwa mase ngifuna into yangampela, ngiyezalukwazini. Ngithi goga sihlale phansi, ngiyahlupha-ke bayazogoga. Ingakho ngithi ukuba imbokodo asingagcicileli phansi. Imbokodo iyasebenza futhi iyaphila. Ikona ukuthi thina sivumela izinto nezimo. Ake singayivumeli izimo. uNkulunkulu izinto azenzayo uzihlelile. Ngaleyo ndlela konke okusehlelayo asingananazi, asingakhathazeki, yonke into inesikhathi sayo. Sizofundisa imbokodo ukuthi kumiwa kanjani ngeenyawo zombili. Kumiwa kanjani ngeenyawo ezu-2, hayi ezu-4, ezu-2. Sacela uTitiza abe elunga, uTitiza ngubane. Niyamazi uTitiza ngithi? Nginichazele ngayo? Ngizomchazela phela mina nginestori ngomuntu. uTitiza woza phela sisi. Akhosi sinamhlanje woza mama. Angithi ngiyabona njengoba sengikhohle nawo kusho
siyaphaka ngithi ngesonto la ukudla lokho esike siba ocishe kwasixomanisa nabangani bethu sesibanga inyama ukuthi ayisekho khona ukudla lokho esikuphaka la ngesonto lokho kudla lokho i-founder yakho uyena uSistitiza uhlala eSithunduhini sona sisebenzisana naye kahle kunabo bayi-team nabo sisebenzisana nabo kahle kakhulu so nje sibambisene sikhanda yona lento yokuthi siyasebenzisana siyabambisana njengoba sike sintshela ukuthi ukudla siqale sikulande eSithunduhini masingakuphekanga la suke siyokulanda kulo sisi masiwela ngeenyawo sesithundu suke siyopheka nalo sisi intokazi eyaziwa ngoTitiza eqhamuka kaBlock F e21 nayo ibe isisukuma ibeka kanje. Ukubatshela umama ngosuku namhlanje ukuthi siyabathanda. Sibathanda kakhulu ngoba ngaphandle komama asikho isizwe esimanje. Isizwe sima njengoba kukhona omama ibona abakhomba indlela. Lekhaya libonayo ukuthi alinaye umama ulibona ukuthi alibalansi kahle. Libalance amakhono umama. Kunengoma nje ngifisa siculeni sonke mhlawumbe nabanye abayazi kodwa nje soyincenga kancane. Ngiyacabanga nalo wayibhalile wayeqondise kubantu besifazane. Sidlule ezintweni ezinzima njalo sidlule ezintweni ezinzima ngengimusho ukuthi ubaba wathi ungakazi uzoluthunga ipheti sukungakazi uzohlupheka wayekhuluma ngelinye ilanga ehleli kwi4x4 yengane yakhe eveze isandla wathi hayi nami ngalithunga kwangisebenzela ngiyafisa nabanye babengihleka bengibiza ngokuthi ngigqoka ingubo eyodwa babona ukuthi le ngubo yangikhiphelana ngifisa namhlanje masila sibe omama ekuzothi noma sihlekwa mawuphuma ugqoka uhlekwa umuntu wesifazane ngoba sihlekwa abantu besilisa sihlekwa abantu besifazane akuhleka ukuthi uzele ukuzala ke kuthiwa umntwana uyisipho esivela kuNkulunkulu igift oyiphiwa uNkulunkulu uNkulunkulu akuphi isipho kube khona umuntu okuhlekayo uNkulunkulu akuphi isipho kube khona umuntu okugxekayo kanti akazi ukuthi ngelinye ilanga isaveya lwamgxekayo athi umzaleleni uma lo saveya sekhiqiza izithelo bese kuthiwe avuyitshela mina ngike ngithi abamufunda izithelo zabantu abakho mawukuthi nje unazi izinqa ibona ukuthi akunazo mawukuthi unazi izinqa nje hamba uzikhipha impela iphume ukuze nalowo wayekuhleka akubone ukuthi lesi sipho wasiphiwa uNkulunkulu uyasi-appreciate nanoma ingayiphi indlela ngikhuluma la ngomama okwazi ukuphendula ku-one room ahlale ney'ngane eziwu7 kodwa wenza ikhaya elifudumele zithi mayiphuma iy'ngane kulo one room zesikoleni ungeke uze ubone ukuthi iphume ku-one room kodwa itshela into eyodwa athi mntanami lokhu enginako la wokwenu ma ngiphume ekuseni ngiyosebenza ngisuke ngisebenzela nina ingane ithathe ikubeke engqondweni ukuthi uma uyaphuma nesicathulo esitshekile uma uyaphuma ipitikoti ihlambe libophe ngesipeletu kodwa uma igama kushoyo uthi uyosebenzela mina ngizombonga ngani kukhona iy'ngane ey'bhema iwunga namhlanje engingafisi ukuthi uma sikhuleka siyibeke ngaphandle manibuka lezi ngane ey'bhema iwunga ngabe iphume emakhaya ahluphekayo yini zifaka ama-gold tip zifunda ko-multiracial iy'ngane ey'bhema iwunga kodwa ngoba
ukhona umuntu ongayidlalanga indima yakhe endaweni yale ngane. Hayi ingane ayimali ithathele isidakamizwa. Nathi sabazali sinento esiphosayo. Ngoba ingane kunalento yokuthi thina mina mangikhuza ingane ngithi sibanibani ukuhle kakusisi. Musu kwenza kanjena. Ingane ihambe iyotshela uma wayo. Uzoqhamuka wena usangibuza ukuthi bengize ngikhulume nengane kusuka kephi uyaphi. Angifune umuntu ozongikhulisela ingane, mina ngiyakwazi ukuyikhulisela. Sina sikhule kunomama muqhamuka kwazi ukuthi uma wamakhelwane uma wami. Ngisho ngafika ngizoshawela ukuthi ubengishayelana. Azangishaye nje bekwenze njani bengekaza ngisukela ngishaye. Sina siyahluleka ukubuza ukuthi uze ushawe nje sukela kephi umuntu omdala manje wasukela wena emgaqweni wakushaya udala kakhulu. NaseBhayibhelini kwenzeka lokho. Kwathiwa umuntu owayesebonakala usingekasaba nabantu kodwa ngoba wayenethemba ukuthi lento izokwenzeka. Umntwana wakho. So ithemba lethu bengicela nje kakhulu sithathe silibeke kuJehova. Bese siba yilabantu ababa neqiniso lokumele iqiniso sibe womama nje. Into mayironga ayibe wrong bomama. Sizokwazi ukuqhuba isizwe sethu. Angizonaba kakhulu isikhathi ngiyabona nanamakhaza adlala indima kodwa nje ngiyafisa ukusho ukuthi umuntu wesifazane ubaluleke kakhulu empilweni yomuntu. Into esenza mhlawumbe ukuthi kwesinye isikhathi sibukelane phansi abantu wethu ukuthi awufuni ukuthi omunye uye komunye umuntu uthi hey waze wakubusisa uJehova. Asikufuni lokho thina sikuthanda. Sithanda lento engazuthi makubukwe mina kuhle konke. Fanele kubukwe mina nje la idazo ngehla ngeyimoto, ngishintshe imoto. Mawuke waqhamuka nje omunye uNkulunkulu esembusisile naye kuthiwe hawu ave seyitshela. Ake asihlukane nje nalawo magama bantakwethu. Ngasiyazi ngomlomo wakho wena uzenzela ikusasa lakho. Ngokuncoma nje abanye abantu izinto ezinhle oyibona kwabanye abantu uye nje kamakhelwane uzokikizwa kungena imoto nawe phela ikhanoma ihlamvu bantu uqhamuke nawe ujabula ngoba le moto vele kusasa nawe izokulifta. Nawe uzogula ebusuku le moto ithathe ikisa sibhedlela. So nje ilokho engikushoyo ukuthi siyathanda kakhulu abantu abadala baseDasenhoek. Siyafisa futhi umnenzelo okukhulu kunalokho. Kodwa uNkulunkulu mesasibekile sisasebenzisana kukhulu esizonenzela kona. Ilokho nje ngingakusho ukuthi nani uma kunezinto eningayithandi ezenzakalayo mhlambe uzosiza nokuthi niphumele obala nisho ukuthi mhlambe manenza into kanje anenzi ngani kanje ukuze kulunge. Asisebenzisane nje uNkulunkulu uzosipha amandla ngiyabonga.